Sanibona bhuti. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Senikulungele ukufunda isiZulu zingane. Masifunde amagama amasha. Shono emva kwami. Ihora lokuqala. Ihora lesibili. Ihora lesithathu. Ihora lesine. Ihora lesihlanu. Ihora lesithupha. Ihora lesikhombisa. Ihora lesishiyagalombili. Ihora lesishiyagalolunye. Ihora leshumi. Ihora leshumi nanye. Ihora leshumi nambili. Kuhle, sekungaweke manje. Ungakuthola ukuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C? C. Wenze kahle. Lokhu ke ungakuthola ukuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C? B. Wenze kahle. Phambi kokuba siqede, sekuyisikhathi sebinzana losuku. Shono emva kwami. Yisikhathi sini? Ngicela ungitshele isikhathi. Ihora lokuqala ngqo. Isikhathi sihambile. Kusenesikhathi. Uyabona ke kulula. Sekuyisikhathi sokufunda nokubhala. Ninazo izincwadi zenu zingane. Uhambe kahle abhuti. Salani kahle. Sizobonana esikhathini esizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.